Igama lakhe Siyakubonga Nkulunkulu wethu, wasenzela kahle walalela imfundiso yethu. Ekuseni sibuyisela izibongo kuwe Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Wanikela ngendodana yakho izele yodwa, yaba yisono ngenxa yethu. Nkulunkulu wethu, ekuseni we give you praise, Baba wethu ongcwele. Lokufanele udumo ngalokho kuhle owasenzela kona, Nkulunkulu wethu ongcwele, namanje osasenzela kona, Baba wethu omuhle, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Udumo lukufanele wena wedwa, udumo lukufanele wena wedwa, lukufanele Nkulunkulu udumo. Wasenzela kahle Nkulunkulu, thina sesingabukeki, Baba wethu ongcwele, esabona nanamhlanje, Nkulunkulu wethu, but you overlook it, Baba wethu ongcwele, ngenxa yendodana yakho okwachitheka igazi lakhe. Mashumi ya hasina mandeshana hasuni ya kaliba hasita nilihashuna hasini ende eshila. Sizokubonga uNkulunkulu, sizokubonga ngokuhle osenzela bona. We have come in celebration of what Jesus did for us. Kashili mahasita lendahashila hasuni yandasha. Thank you, Lord God Almighty. Jesus, we thank you. Ha, elithi izwi lakho uNkulunkulu, kodwa uphanga ngalokho wazithoba kwaze kwaba sekufeni ngenxa yethu. Uthi, "For this purpose you have come." We thank you, God. We thank you, God. We thank you, we thank you, we thank you, we thank you. Ushini mahasita mashina asuni yendeli mahasita. Yamukela udumo uNkulunkulu, yamukela indumiso uNkulunkulu. Ashiki bahasuta. Keshikile bahasuta manahashiri bahasita sehlela phansi uNkulunkulu wethu ongcwele. Phakama wena njalo dwala lensindiso yethu, ukhulume nathi Baba wethu ongcwele. Uvele wena Nkulunkulu wethu ongcwele, ufihle ngisho our weaknesses, oh God, that your name be glorified. Nkulunkulu, have your way ekuseni Nkosi, hlala nathi Nkulunkulu wethu ongcwele, in Jesus' name. Hallelujah, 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 amen. Sisephasikeni bazalwane, siyambonga uJesu ukuthi adele ubuNkulunkulu bakhe ngenxa yethu. Simi kule ndawo ngalokho ukuthi wadela ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Haleluya. Ngicela ukubingelela nje ekuseni egameni likaJesu. Ngibingelele umfundisi wami. Amen. Umfundisi Funeka, I greet you egameni likaJesu. Ngibingelela abafundisi bala ekhaya, omama iy'ntombi, obaba iy'nsizwa, haleluya, o-Sunday school nabazivakashele, we greet you in the name of Jesus, haleluya. Umfundisi-ke ungithumile ukuthi ngizokhuluma nge-Holy Week, haleluya. I-Holy Week iqale Sunday lo esiphuma kuwona, haleluya, haleluya, kuzobe kuba uJesu uyavuka, haleluya. So you will bear with me nje kancane, haleluya, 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 amen. So i-Holy Week bazalwane is an important week kithina maKristu, haleluya, haleluya. Ila khona uJesu afa, haleluya, waphinde wavuka, haleluya, ukuze thina sisindiswe, haleluya. Nge-Holy Week nje kwasekufezekisa lokhu uJesu ayekuzele emhlabeni, haleluya, haleluya. Each and everything, haleluya, uJesu ayenza nge-Holy Week, haleluya, kwakuyilokho impela ayekuzele emhlabeni, haleluya, haleluya. Wayesezofaka nje isipikile, haleluya, kulokho ayekuzele, haleluya. Umuzwe ethi during this week bazalwane, uJesu umuzwa ethi ene, "For this purpose I have come," haleluya. Shuthi ilokho impela ayekuzele emhlabeni, haleluya, haleluya. So sithola izinto ey'ningi during iviki leli elingcwele, haleluya. Liqale ku-Sunday lo esiphuma kuwo, haleluya, okuvamise ukuthiwa it's a Palm Sunday, haleluya, isonto lamasundu, haleluya, haleluya. So sithola uJesu ngo-Sunday, haleluya, ehamba nabafundi bakhe eya eJerusalema, haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu wayengavamile ukuya eJerusalema, haleluya, but la simthola eseya eJerusalema, haleluya, ngoba kunenhloso kwakumele ifezeke, haleluya. So uJesu uyahamba ke nabafundi bakhe, bayibhekise eJerusalema, haleluya, ukuzofezekisa imibhalo, haleluya. uLuke 9 uverse 51, haleluya, uthi sezifikile izinsuku zokuba ukukhushulwa kwakhe, haleluya, he steadfastly set his face, haleluya, to go to Jerusalem, haleluya. uJesu wayeyiqonda izikhathi, haleluya. So waphesiva ukuthi izinsuku seyisondele, seyifikile, haleluya. So he steadfastly purposed, haleluya, to go to Jerusalem, haleluya. So bayahamba ke uJesu, ngiyacabanga ukuthi ene lithi izwi kaNkulunkulu badlula eBethania, haleluya. Ngiyacabanga ukuthi shuthi kwakuyindlela, haleluya, yayinqamula eBethania. Lithi bangena emzini kaSimoni the leper, haleluya, la khona abathi behlele etafuleni bedla, uMaria, haleluya, wamgcoba ngamafutha, haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu lamafutha were very expensive, haleluya, haleluya. So uMary meyenza lokho, abafundi bakaJesu, haleluya, ba abaphatheki kahle, bathi ukwenzeleni lokhu, ngoba lamafutha bebiza kakhulu. Bathi ene ngabe adayisiwe, haleluya, bese kunikwa abantu abaswele, haleluya. But uJesu uyabaphendula, uthi wenze kahle uMaria, haleluya, abaswele niyohlezi ninabo, but mina you will not have me, haleluya. Eqonde ukuthi la emhlabeni you will not physically have me, haleluya, ngoba wayibona ukuthi iy'nsuku zakhe zokuthathwa zaseyifikile, haleluya. And uyabona nje ukuthi abafundi babengaphesile. Ukuthi isikhathi sesifikile, haleluya. So uJesu ke uyasho ukuthi wenze into enhle, kuyokhulunywa ngayo kuze kube sekupheleni, njengoba namanje sisakhuluma ngayo isenzo asenza kuMaria, haleluya. Kungenzeka ukuthi futhi uMaria wayengazi ukuthi wenzani, haleluya. Mhlambe wayenza into just to honor uJesu, haleluya, ukumtshengisa uthando, haleluya, but wayengazi, ngoba uJesu uthi mayiphendula athi ene ungilungiselela ukuthi ngiye ethuneni, haleluya, haleluya. So futhi kungenzeka ukuthi uMaria wayazi ukuthi wenzani, haleluya, ngoba kuLuke 10 siyathola izwi kaNkulunkulu lithi uMaria wayihlala ey'nyaweni zikaJesu bese yalalelisisa lokhu uJesu akukhulumayo, haleluya. Kungenzeka ukuthi uMaria wayazi, kungenzeka ukuthi wayengazi, but nonetheless wakwenza okwakufanele, haleluya, ngoba wayelungiselela ukuthi uJesu aye ethuneni. Kwakuwumkhuba wamaJuda ukuthi uma kushone inkosi noma umpristi agcotshwe ngamafutha, haleluya, ukuze umzimba ungasheshi ukubola, haleluya. So uMaria wenza lesi senzo singazi noma wayazi, haleluya, and lokhu kuyatshengisa ukuthi shuthi kwakwese kuyisayini, haleluya, yokuthi uJesu usezofa, haleluya, afele thina, haleluya. Ngizocela sima ungivulele uMark 11, haleluya. Sizofunda uMark 11 uverse 1 to 11, haleluya. UJesu mayiqhubeka nohambo, haleluya, haleluya. Uthi uJesu lo wesifazane ungilungiselela for my burial, haleluya. Mark 11 verse 1. Kwathi ukuba basondele eJerusalema naseBhefaji naseBhethaniya ngasentabeni yeminqumo, wathuma ababili kubafundi bakhe wathi kubo, "Hambani niye emzaneni obhekene nani. Kothi nisangena kuwo nizakufumana ithole lembongolo likhulekiwe, okungakaze kuhlale muntu kulo. Lithukululeni nililethe. Uma umuntu ethi kini, nikwenzelani lokhu na? Anothi inkosi yalidinga, iza kulibuyisela lapha masinyane." Bahamba bafumana ithole likhulekiwe ngasesangweni ngaphandle emgaqweni, balithukulula. Abanye kwababemi khona bathi kubo, "Nenzani nilithukulula ithole na?" Basho kubo njengokusho kukaJesu, base bebayeka. Baliletha ithole kuJesu, babeka izingubo zabo phezu kwalo, wakhwela kulo. Haleluya. Ugcine verse basma. Ngicela ugcine kule verse. Verse 8. Abaningi bendlala izingubo zabo endleleni, abanye amahlamvu ababewagawule endle. Ababehamba phambili nababelandela bamemeza bathi, "Hosana, ubusisiwe ozayo egameni leNkosi. Ubusisiwe umbuso ozayo kababa uDavide. Hosana kweliphezulu." UJesu wangena eJerusalema waya ethempelini. Esekubukile konke waphuma, sekuhlwile waya eBhethaniya kanye nabayi-12. Haleluya. So uJesu mebeqhubeka nohambo bebheke eJerusalema, haleluya, uthuma abafundi ukuthi abaye to the next village. Uma befika khona bazothola imbongolo ikhulekiwe bese bayayithatha bayilethe kuye uJesu. Usethi ene uma benibuza ukuthi nikwenzelani lokhu, uthi anothi inkosi iyayidinga, haleluya. So bazalwane, yonke into uJesu ayeyenza yayine-significance, haleluya, yayinesizathu esithile, haleluya. UJesu akayibizanga, akathathanga nje imbongolo just for the fun of it, haleluya. So everything yayisymbolize into ethile, haleluya. So why ke uJesu agibela imbongolo angagibelanga ihashi? Haleluya, haleluya. Lithi ene uJesu kwakumele uJesu ukuthi agibele imbongolo, haleluya, because wayeze ngokuthula, haleluya. Kudala ngalezi ikhathi zabo. Lithi kuthiwa ene if i-leader ize for war, yayigibela ihashi, but if ize ngokuthula, yayigibela imbongolo. Haleluya. Lokho siyakuthola ku-First King, haleluya, uverse 1, uchapter 33. uSolomon ezogcotshwa ukuba inkosi, haleluya, wagibela imbongolo. Haleluya. Imbongolo is a lowly animal, haleluya, isilwane esithobekile. Haleluya. Lokho kuveza ngisho icharacter kaJesu. Haleluya. Wayethobekile. Haleluya. Lithi zikaNkulunkulu, Philippians 2, haleluya, uverse 6 and 8, ukuthi lithi ene noma wayenesimo somuntu saNkulunkulu, akakuphanganga lokho, wazithoba kwaze kwaba sekupheleni. Haleluya. Futhi kwakumele ukuthi agibele imbongolo eyingakazi igitshelwe umuntu, haleluya, futhi encane, because it had to be pure, haleluya, ingabi nambandela. Haleluya, haleluya. Siyathola futhi la uma sifunda, lithi ene as he was approaching, abazalwane laba baphonsa iy'ndwangu zabo namasundu phansi. Haleluya. Lokho kune-significance yakhona. Haleluya. ULeviticus u-23 uverse 40, haleluya, on the Feast of Tabernacles, haleluya, uNkulunkulu uthi kubantwana baka-Israyeli during this Feast of Tabernacles, hallelujah, anophonsa amasundu nokunye nokunye, uyakubala as a sign of rejoicing. Hallelujah. So laba babe rejoice, hallelujah, ngoba umsindisi wabo base bembona. Hallelujah, hallelujah. And ubezwa bekhala bethi, "Hosana, hosana kuwe kweliphezulu." Hallelujah. Shuthi bayamrecognize uMessiah ukuthi impela nangu. Hallelujah. Uhosana is to pray. Hallelujah. Oh, it's a cry for help. Hallelujah, hallelujah. So labazalwane, they were crying for help but also joyous, hallelujah, ukuthi nangu umsindisi usekhona. Hallelujah. In as much as uthola ukuthi abanye they did not perceive ukuthi kwenzakalani, haleluya, but babe acknowledge, be rejoice, haleluya, ukuthi umsindisi usefikile. Haleluya. So uJesu mayiqhubeka ke the following day, lithi wayilambile esengenile eJerusalema, ubona a fig tree, haleluya, isihlahla somkhiwane. Haleluya. Uma esontela kuwo, ulindele ukuthi uzothola ama-fruit bese eyadla. Haleluya. But izwi likaNkulunkulu liyasivezela ukuthi akatholanga lutho. Haleluya. Wase wawucursa umkhiwane, haleluya, ukuthi akuyophinde kumile any fruit kulo mkhiwane. Haleluya. Nalapho futhi siyathola isifundo. Haleluya. UJesu uyasivezela, uvezela thina nabafundi, haleluya, the power of the tongue. Haleluya. Ukuthi uJesu wakwazi ukucursa isihlahla, sacurseka ngempela, sabuna. Haleluya. Not just umuntu kuphela but even imvelo. Haleluya. Siyambona ukuthi shuthi wayene authority engakanani, haleluya, ukuthi nemvelo iyamlalela. Haleluya, haleluya. So baqhubeka bengena ethempelini. Haleluya. Follow me nje, bazalwane, indaba yami yinde kancane. Haleluya, haleluya. Ngikhuluma ngo-5 days, haleluya, ngisakwelesibili. Haleluya. So mebeqhubeka-ke nohambo uJesu, ngoba wayezele umsebenzi, haleluya, bayangena ethempelini. Ufice ethempelini zibondiwe, sibheke phezulu, kuyadayiselwana. Lokho kwakumele kwenziwe ethempelini akusenziwa, haleluya, ngoba babelungiselela iphasika. So different people were coming to Jerusalem to celebrate the Passover. Hallelujah. So ufica bayadayiselana zonke izinto. Hallelujah. Lapho sibona even negreed yayisingenile endlini kaNkulunkulu, sekungenziwa lokhu okumele ukuthi kwenziwe ethempelini, and labantu, they were even charging imali enkulu. Hallelujah. So siyayibona negreed. Hallelujah. Indlu kaNkulunkulu bayiphendula, haleluya, bayenza a money changing scheme. Haleluya. So uJesu ke mayengena ethempelini, uyadima, wabaxosha, haleluya, ukuthi abahambe. Haleluya. Waswathi, "My house shall be called a house of prayer." Haleluya. So uJesu wayibuyisela izinto kononiwe, haleluya, ukuthi ithempeli libe yilokhu uNkulunkulu ayedalele lona. Haleluya. So uJesu nalapho usibona i-authority yakhe ngoba uthi, "My house," haleluya, such an authority, haleluya. So mase ngenile-ke ethempelini uJesu seyafundisa, haleluya, siyathola kuJohn 12 efundisa ngezinto eziningi, haleluya. Uthi ene the seed, ezinye izinto ayezisho uthi the seed must die in order to produce much grain, haleluya. Isithelo kumele sife ukuze siproduce kakhulu. La wayekhuluma ngaye uqobo ukuthi kumele ukuthi afe, haleluya, ukuze kuzozaleka thina, haleluya. Ngoba ukuba uJesu wagcina abe yinkosi yaka-Israyeli, kwakuzoba i-fruit encane, haleluya, that could have been burned, haleluya, but kwakumele ukuthi afe, haleluya. So uvezela abafundi bakhe lokho ukuthi uzofa, haleluya, ukuze to bear much fruit, haleluya. Aqhubeke uJesu afundise athi, "He who loves me will lose his life," haleluya, but loyo oyithanda he who loves his life will lose it, hallelujah, and he who hates his life in this world will find it in eternal life. Oh, hallelujah, hallelujah. UJesu la uvezela abafundi bakhe nathi uqobo, haleluya, ukuthi asisibo abalelizwe, haleluya. Therefore we are not to conform, hallelujah, to the standard of this world, hallelujah, hallelujah. If anyone loves uJesu, he must follow him, hallelujah. Athi, "Where I am, there my servants will also be," hallelujah. So uyaveza uJesu ukuthi we serve Christ, not men, hallelujah. We aim to please God and not to please men, hallelujah, hallelujah. We must come to the point yokumkhonza uNkulunkulu ukuthi noma kuthiwa sinakho noma singenakho, but siyamkhonza uNkulunkulu, whether we are suffering, hallelujah, or we are not, siyamkhonza uNkulunkulu, hallelujah. Sifike to the point la sizidela khona, hallelujah, impilo yethu njengoba naye enza uJesu wayidela impilo yakhe ngenxa yethu, hallelujah. So as efundisa uJesu, liyaveza iBhayibheli ukuthi inhliziyo yakhe yayikhathazekile kakhulu ngoba usuku lokufa laselisondele, haleluya. Simuzwa ekhala ethi, "Baba, ngisindise ngalomzuzu," haleluya, "but nonetheless for this purpose I have come," haleluya. Athi, "Baba, khazimulisa igama lakho," haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu kwavela izwi elivela ezulwini, haleluya, lithi, "Sengilikhazimusile," haleluya, "futhi ngizokulikhazimulisa," haleluya. But labantu ababekhona, haleluya, did not perceive ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma, haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu abanye bacabanga ukuthi i-thunder, haleluya, abanye bacabanga ukuthi iy'ngelosi, haleluya, but God was speaking, haleluya, njengoba nje nathi silana, haleluya. God is speaking, but some of us will not perceive ukuthi uNkulunkulu uthini phakathi kwethu, haleluya. Abanye bethu sizophuma, haleluya, singezwanga lutho, haleluya, haleluya. So ngosuku olulandelayo uJesu uyaqhubeka nokufundisa, akhuluma ngama-parables kakhulu, haleluya, imifanekiso, haleluya, nayo ayesuke echaza okuthile ngakho, haleluya. So during this Holy Week uJesu wafundisa kakhulu, haleluya, just to seal, haleluya, into ayeyizele, haleluya. So omunye umfanekiso akhuluma ngawo uJesu is the two sons, haleluya. Lithi kwakunobaba wafike wathuma indodana yakhe ukuthi imyele, yavuma yathi, "Ngizoya," haleluya. But eyesibili wayithuma ukuthi ayiye endaweni ethile, yavuma but ayangakwenza lokho ubaba wayo ababeyithuma yona, haleluya. So uJesu useyabuza abafundi bakhe ukuthi ubani olalelile kulaba. Bayaphendula ukuthi hhayi, ilo ofike wanqaba kodwa wase wavuma ukwenza lokhu ubaba ayemthuma kona, haleluya. So nalana uJesu usitshengisa, usifundisa into ye-repentance, haleluya, ukuphenduka, haleluya, haleluya, haleluya. UJesu ukhuluma. Ngokuphenduka, haleluya, uthi ama-tax collectors, haleluya, and prostitute ayaphenduka, haleluya, but nina baFarisi, haleluya, aniphendukile, haleluya. So uJesu ukhuluma ngendaba yokuphenduka, haleluya. Nathi kumele siphenduke ekubini bethu, haleluya, sihambe simkhonza uNkulunkulu singcwele, haleluya. Aphinde anze a parable of tenants, haleluya, elithi izwi kaNkulunkulu kwakunomnikazi enensimu e-vineyard, haleluya, wase washiya ama-tenants khona, haleluya, wase wahamba, haleluya, bayibheka, haleluya. Lithi uma sekuyisikhathi sokuvuna, haleluya, wathumela ama-servants akhe ukuthi ayovuna ensimini yakhe, haleluya. But ama-servants uma efika, haleluya, lama-tenants, haleluya, angavumi ukuthi bathathe okwakufanele, haleluya, bangavumi ukuthi bathathe isivuno, haleluya. Lithi they beat oyedwa, bamshaya omunye, omunye bambulala, omunye they stoned him, haleluya. Ubaba lo waphinde wathumela owesibili, bamenza kanjalo, haleluya. Wase ubaba wathumela indodana yakhe, wathi surely they will not kill indodana yami, bazoyi-respect, haleluya, haleluya. Mind you, insimu eyakhe lo baba, haleluya, but lama-tenants awasafuni ukuthi athathe isivuno, haleluya, haleluya. UJesu speaks ukuthi ene he will be rejected, haleluya. Ukhuluma ngokuthi he will be rejected, haleluya, as he was crucified by his own people, haleluya, haleluya. Ababemshiya kakhulu ilaba ababethi bayakholwa, haleluya. So Jesu wayiveza, haleluya, ukuthi bazom-rejecta, haleluya, njengoba sibona nje namanje uJesu usa-rejectwa namanje, haleluya, haleluya. I-parable yesithathu ukhuluma ngokuthi kwakukhona, ukhuluma ngomshado, haleluya, a wedding banquet, haleluya. So lo mnikazi womshado send ama-invite, haleluya, kubantu ayebamema ukuthi beze emshadweni, haleluya. But izwi likaNkulunkulu lithi abafikanga, haleluya. Wase wathumela ukuthi noma ubani enimbonayo emgaqweni, haleluya, mbizeni nimmeme aze emshadweni, haleluya, haleluya, haleluya. So la uJesu wayezama ukuveza indaba yensindiso, haleluya, haleluya. Namanje indaba yensindiso isavulelekile, haleluya, haleluya. Usangamthatha nawe uJesu, haleluya, haleluya, and serve him wholeheartedly, haleluya. Ungaze ufe, ufele emanyaleni, haleluya, usonta nakangaka, haleluya. But it is important ukuthi we repent, haleluya, samkele lo Jesu, haleluya. Ayikashintshi indlela yokwamukela uJesu, haleluya, kusayiyo leyo okuRomans, haleluya, ukuthi sikholwa ngenhliziyo sivume ngomlomo, haleluya, ukuthi uJesu uyinkosi futhi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, haleluya. Uma ungakazi ukwenze lokho, haleluya, uJesu awazani naye, haleluya, and ngosuku lokufa angeke uze umbone, haleluya. So Jesus is still inviting you, haleluya, namanje, so long as ungakafi, haleluya, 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 amen. So kwaba khona nosuku la uJesu aphumula khona, ngoba rest is important, haleluya. Kungenzeka ukuthi wayiqoqa amandla, haleluya, for that day, haleluya, elaluzoba nzima kakhulu kuyena, haleluya. Then sifike-ke kwi-last supper, haleluya, on Thursday, haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu abafundi bakaJesu babuza ukuthi iphasika sizolidlelaphi, haleluya. Wase wabatshela ukuthi abaye emzini othile, haleluya, bafike khona basho ukuthi bazolidlela khona iphasika, haleluya. So siyabona ukuthi babelungiselela, haleluya, haleluya, balungiselela iphasika, haleluya. So uma sebehleli etafuleni, haleluya, uJesu uyaqhubeka futhi ukhuluma izinto ey'ningi, haleluya. Uyasho nokuthi ene la phakathi kwenu kubafundi kukhona ozongikhaphela, haleluya, one of you will betray me, haleluya. But bonke bathi hhayi mina, surely hhayi mina. Naye uJudas uqobo lwakhe wathi surely. Hayi mina Nkosi, hallelujah, I will not betray you, hallelujah, hallelujah. So indaba yami iphela lapho, haleluya, kuthiwa angigcine la, haleluya, ukuveza uhambo lukaJesu, haleluya, esebheke esiphambanweni, haleluya, izinto azenze nayikhuluma, haleluya, haleluya, thank you.